kodwa sipili ngabakithi. Niyangezwa kahle. Ngithi mina noma ngabe ngiyakubona lokhu sikwenzayo. Cha, asikuye ukuthi kuye. Noma ngabe ngiyakubona right, noma akukho right, ningabakithi. Shonini ukuthi yini enifuna yiphi indlela enifuna senze ngayo la ekadeni. Ngiyezwa baba wami ngithi mina mhlonishwa wakho. Noma ngabe lokhu esikwenza ku-right, noma ngabe kuyabheka, kodwa singabakithi. Bizanjesi. Bese ngiyasho bami niyezwa bami. Nisho kithi nithi phakela u-1 no-2 no-3 awukho right. Then ukuhlala phansi nawe silungise sikulungisayo. Mina ngiyamenya ungibone ade ngiyini ungibone first aid ungibone ngibone ngicela mina madoda angeke sikhulume manje baba kodwa ngicela ukuthi noma ngabe yini noma ngabe ngibona ukuthi ku-wrong noma ngabe ku-right kodwa ngicela sihlale phansi ngoba egcineni kosuku kuzowinisa akuzukuwina umuntu uyazi akuzukuwina umuntu owenza ibhizinisi akuzukuwina umuntu owenza ngiyakugarantela kuloko kulokho angizukuncenga muntu etshwele ephathelene nezo angizukuncenga muntu kodwa-ke ngoba bakithi abantu asihlaleni phansi uthi hayi phakela sicela sibuke lokhu kanje sicela kubuke lokhu kanje ngoba uma ngabe uzosifeyisi ngeke usifeyisi sibaningi thina lokho ngeke ngikufihle la ehadini mina nginey'nsizwa ey'ningi kunomuntu ophethe ibhame ey'ningi niyangizwa yini niyangizwa abantu basehadini mina ngiphethe iy'nsizwa ey'ningi kunomuntu ophethe ibhame ey'ningi umuntu ophethe ibhame ey'ningi iy'bhamu zakhe azinazo iy'nhlamvu ey'ningi kunabantu engibaphethe mina yikho ngithi asihlaleni phansi uma kukhona lapho ubona ngathi khona lapho siphazamisana khona asihlaleni phansi ngoba ngiphethe iy'nsizwa ey'ningi kule y'nhlamvu oyiphethe kusho mina ngisho lapha nje